Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubaba uNsibando kubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu KRISTU UYINKOSI. uNkulunkulu wethu siyambonga siyamdumisa ngendodana yakhe akayithumela ezweni yazosifela kuba sihlanzwe ezonweni zethu. Siyayibonga indodana ukuthi ikubone kufanele ukuthi ihambe ukuze ithumele umoya oyingcwele, ubaba athumele umoya oyingcwele. Siyabonga kakhulu isibingelelo sami namhlanje leso. Ngithi uJesu KRISTU UYINKOSI. Angiqale ngokubonga imikhuleko yenu bangcwele nisithwale ngayo siya eKapa noma sesibuya nangeinkonzo zakhona. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, wenzekile umsebenzi ngendlela emangalisayo. Bafikile abantu beqhamuka ezindaweni ezihlukeneyo eKapa, kwaphela bakhona ekhaya lezwi noma bengabaningi kangaka baseKapa kodwa bakhona basekhaya lezwi. Baqhamukile endaweni ezihlukene no Philip nanti ngilibaleka leli linye igama kodwa ke bakhona baqhamukile. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Ivuliwe ke ibranch ngokusemthethweni lapha ya Fisante Kral. Sisine branch Cape Town lapho Fisante Kral. Udumo ke lungo lwakhe ngendlela emangalisayo, siphatheke kahle, banothando abantu balapha ya. Simbonge umvangeli uMakutlwisiso noNcedo Tswenyana, unkosikazi kaBaba uDimpho Andreas Tswenyana, unkosikazi ke ogcotshiwe uyena ongumvangeli lapha ya. Bese kuthi ke ubaba uyasekela. Siphathe kahle kakhulu ngendlela emangalisayo. Nalapho besilala khona salala kamnandi. Bekukhona nabazalwane ke nibabonile nizwele basotho ngathi. Nabazalwane baseSoweto ebranchini nasotho ngathi ebranchini. Awubaze bacula kamnandi kwaba nekhwaya. uNkulunkulu anibusise. uNkulunkulu anibusise. Angazi ngingathini, ngijabule ngendlela emangalisayo. Ngithi ngiwubani kodwa mina, kodwa ngiwubani nje. Sengizophelezelwa ikwaya, ngiwubani kubo bonke abantu, ngunombolo bani njengempela. Umsebenzi kaNkulunkulu ke yababazeka ngoba uyena ohlela zonke lezi zinto. Uyena ohlela ngendlela yakhe. Ngoba phela kuhanjwa mahala makiwe eCape Town, kuhanjwa ngemali. Leyo mali abayinikelile ekuthenini bahambe bayosizimazisa nomama, ngithi uNkulunkulu ababusise, ababuyisele yona iphindwe kaningi. Siyabonga kakhulu. Ngiyazi bakhona nabebefisa ukuhamba, kwaba izifiso nje. Khona umahluko ke phakathi kokufisa wenze nokufisa bese ungenzi lutho. Khona umkhulu umahluko kuleyo ndawo. Kodwa ke nababefisile bagcina bengenzanga lutho, kwangathi uNkulunkulu angababusisa ngokuzayo babe namandla aphelele okuya noma ikuphi la sikhona, ngoba la sihamba khona ayikho imfihlo. Noma ikuphi la uthanda ukuya khona, la siyakhona uthanda ukuya, ungasabi. Usho sificane phambili konke nje. Babe zihleleleka abasotho ngathi, babhuka indawo yokulala, babhuka ishuttle into ebibathuthi balethe enkonzweni babuyisele la belala khona. Konke nje bekuhamba nje bebekusethile, uyabona ukuthi beorganize abantu abebeqonda ukuthi benzani. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu kakhulu. Kodwa nikhumbule babeshilo vela abaseCape Town, ningayihluphi ngendawo zokulala zikhona. Abasegoli ke basebenzise zona, kwasekuthi abasotho ngathi hayi besebezilungiselele okwabo. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ngabazalwane abavuthiwe ngale yandlela. Ukuvuthwa lokho ukwazi ukuzenzela izinto ungafuni ukwenzelwa. Ukuvuthwa nje lokho. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngabo. Akusingoba benemali eningi noma ngoba becebile, kodwa ingoba bathandazile bamcela uNkulunkulu othe igolide nesiliva lingelakhe kwasekuyenzeka. Ayike angidluleke lapho. Idlule lapho
Siyambonga uNkulunkulu ngakho konke, ngemkhuleko yenu enisithwale ngayo. Sibuye kahle, siphephile. Namhlanje ke iyashintsha kancane itopic. Sizokhuluma ngabazalwane noma ngabantu abagxeka abefundisi. Abanye bayakwenza ngokungazi, abanye bayakwenza bazi kodwa bacabanga ukuthi abagxeki. Manje ke uNkulunkulu uthi ake sivulana amehlo. Abantu abaningi bazo esihogweni bayiso ukugxeka, bengazi ukuthi bebegxeka bani, ngoba okokuqala umuntu ogxekayo akazi ukuthi ugxeka bani. So ke kufanele sazi ukuthi ubani kahle kahle simgxekayo, ngoba thina abantu siyahlupha. Washo njalo uJehova ekhuluma no Samuel, wathi nina nibuke ngaphandle mina ngibuke ngaphakathi. Thina ke sijwayele ukuyibukela ngaphandle nje bese siyaconclude sithatha isigqibo kanti isigqibo sethu si wrong. Ngenzeka sisigcinise emlilweni ovuthayo, sesiphile bonke ubungcwele. Usathane nje akubambe ngento eyodwa ukuthi ngoba ubone ngaphakathi uthi ngikubambela. Bese kuba nabantu abasupportayo. Sengihlangabezana nayo kakhulu lento kubantu abalungisayo indaba yabo. Abanye bebe umphumela okuhlukana kwamabandla, abanye babe umphumela wenceke ithutha impahla ehamba endaweni kade ifikile. Uthola ukuthi omunye uvumelene nje nabantu azavule emlomo, uvumelene wangena kuleli qembu elilwa nomfundisi. Yayibona lonto leyo, kanti usiyafana nje nokhulumile, uyafana nosungulele lo qembu. So ngithi ake sibuke le ndaba. Abantu bayeke ukugxeka abefundisi, abantu bayeke uhambisana nabantu abagxeka abefundisi. Ake sifundeke izwi lenkosi, sizolithola lapha kuMathewu chapter 28. Singakayi kulona ngicela sigoqe sikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, sibonga uthando sithande ngalo. Siyabonga Nkosi ukuthi sihambile, sabuya. Siyabonga Nkosi nokuthola ithuba namhlanje lokuba phambi kobuso bakho. Khuluma ke ngomoya wakho ingcwele, leso sihloko Nkosi othe uyasifuna sikuso njengamanje. Ngiyacela usikhanyise ngomoya wakho ingcwele. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngingakaqali uyangikhumbuza uNkulunkulu mangikhuleka manje ukuthi uWhatsApp wethu uvaliwe, 063 uvaliwe, akwavalwa esikhathini esiphambili. So ngithema sengise Cape Town ngenxa yokukhathala nakho konke ngashesha kakhulu ukulala, ngavuka ngabo 11:11, ngasebenza kwaze kwashaya u3. So ke ngithi ngilandela ukuba quiet, kanti sengithumela ama messages amaningi kunafanele. So ke ngisavaliwe ke bengicabanga ukuthi ngizobe ngivuliwe namhlanje, ifeedback ithi ngisavaliwe. Ngicela ningibekezeleleke bazalwane, niyeke ukuthumela, nime ngoba lento oyithumelayo ngenzeka ibe idala ukuthi ufuna ukuqale phansi. So ke ngicela nime nje ukuthumela. Ngisho nakule number engikhuluma kuyona engithumela ngayo ifone encane kakhulu ngolimi esijwayele upopopo. Manje ngathi nje qalani kuyona ngablock manje ngagcwala manje. So ke sisancenga ngayo. Kodwa uma kushaya ulesine olesibili namhlanje, makushaya ulesine kusho ukuthi kuyobe kucaca ukuthi abaseze ukuyivula. So bese siqala inamba entsha esesizoyisebenzisa. Yikho ngithi imani khona konke lokhu okuthunyelwe izolo, nokuthunyelwe namhlanje, nokuthunyelwa kusasa kulabo abangathanda ukulalela ngoba bakhona. Ngocela ukuthi nikuphindeke manje enambeni enizoyinikwa ngolesine ekseni uma kushaye ulesine bengayivulile. Ngokuzobe kuyaqala ukuthi ivalwe isikhathi eside ngoba sengilahla ithemba nani bazobuye bayivule. Kodwa nje ilesi sicelo sami enginaso, ake nime nje ukuthumela ngoba yonke lento oyithumelayo kungenzeka ubuqale phansi uyithumele. Futhi kungenzeka ukuthi igcine ngafikile kimi noma ingavulwa le number, kungenzeka igcine ngafikile kimi. So ke nginesicelo nje ukuthi ake sime ke sibamba amatomu. Isitha siyalwa, hayi siyalwa isitha webazalwane, siyalwa isitha, kodwa ke siyamnqoba uSathane.
Angibuyeke ngize la sizofunda izwi lenkosi ngoMathewu 28 siqale kuverse 18 sigcine kuverse 20. Kufundeka kanje: uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Verse 10, ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi nibabhaphathise egameni likayise nelendodana nelikamoya ongcwele. Verse number 20, nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Yileli gama lokugcina ke ngifisa sigxile kulona. Bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. So ngamanye amagama ke uma thina sigxeka umfundisi, kufanele sazi ukuthi inkosi uJesu inaye lo mfundisi kuze kube sekupheleni kwezwe. Ileli impela engilibambile. Kodwa ngithe ngiqale lapha lele besilifunda amandla aphiwe inkosi uJesu. Uthi ngiphiwa amandla ezulwini, ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi. Sithunyiwe bazalwane, sokwenza izizwe abafundi. Sithunyiwe ukubabhaphathisa, sathunywa ukubafundisa ukugcina konke siyalwe ngakho. Siyalwe ngakho kanjani na? Siyalwe ngakho ngezwi likaNkulunkulu ngeBhayibheli. So sifundisiwe ukuthi abantu masibafundise ukwenza izwi. Uthi kuJesu uzoba nathi uma senza izwi, sifundisa abantu ukwenza izwi. Khumbula ukuthi izwi linguJesu uqobo lwakhe. So ke manje wena umumelana nezwi, umelene noJesu uqobo lwakhe. Angazi uma siyayizwa lonto. So ke umfundisi uthunyiwe ukukufundisa ukugcina konke. Wena mawusumelana naye, awumelani naye njengomfundisi, usumelana nalotho uzoba kanye naye kuze kube sekupheleni kwezwe. Ngaphandle uma ekhuluma ingqondo yakhe, sikhuluma ngezwi la. Sikhuluma ngomfundisi oshumayela izwi njengokuba linjani linjalo. Asikhulumi ngomuntu oshumayela ingqondo yakhe. Asikhulumi ngomuntu oshumayela ukuthanda kwakhe. Sikhuluma ngomuntu oshumayela izwi. Ungalenzi iphutha umgxeke, ngoba lo muntu uvikelekile ngendlela emangalisayo. Uma ufuna ukubona uvikeleke kanjani, asiye ku-Isaiah 54 uverse 17. Isaiah 54 verse 17 lithi, asikho isikhali esenzelwe wena esiyophumelela, nalo lonke ulimi olukuvukelayo luyokwahlulelwa. Lokhu kuyifa lezinceko zikaJehova nokulunga kwazo okuvela kimi, usho uJehova. So ke uma umntwana kaNkulunkulu ekhuluma izwi, dlula emlonyeni wakhe, wazi ukuthi akukhuluma yena, kukhuluma uJehova uqobo lwakhe, kukhuluma uJesu Kristu inkosi yethu, kukhuluma umoya ongcwele. So ke angikholwa ukuthi ukhona uthanda ukuxabana nomoya ongcwele. Asikho isikhali esenzelwe yena esiyophumelela. Nolimo olumvukelayo abamgxekayo abagxeki yena, bagxeka izwi likaNkulunkulu. So ke lokhu kuyifa labo. Kuthiwa ke lolo limi luzokwahlulelwa. Omunye umuntu uzozibona eba nenkinga, uzozibona evelelwa amabhadi, abona impilo yakhe engayiphambili, kanti ubhizi ugxeka abafundisi. Ungamgxeki umfundisi. Okungenani mombona enza into engafanele, mreporte kulombizile. Hamba uyokhuleka, umkhulekele, uthi uNkulunkulu nanga umfundisi onje kanje, uphambanisa izwi lakho. Siyacela Nkosi ukuthi umcorrect. Mawungakwazi ukumcorrecta, mthulise, ngoba uhlakaza ibandla lakho. Sinalo lelo lungelo njengabazalwane. Hamba umreporte kumnikazi wakhe, awumhlebi, awumvukeli. Kodwa mawusukhuluma ngaye, uyamvukela. Mawusumgxeka, uyamvukela. Mawugxeka eshumayela izwi, ngiphinde ngigcizelela, ngikhuluma ngabantu abashumayela ukuthanda kwabo. Mina ngikhuluma ngomuntu oshumayela izwi.
ongathi uma umchallenge yena athi woza neBhayibheli lakho naye aphathe lakhe nilivule ngoba iBhayibheli liyafana. So qaphela ke wena ohambisana nogxekayo ngoba nimunye phambi kaNkulunkulu, mayeshaya lo nawe uzokushaya ngeke usinde. Ngikhuluma ngomfundisi oshumayela izwi, ngikhuluma ngomfundisi obizwe uNkulunkulu owenza imisebenzi kaNkulunkulu. Asinalo ilungelo lokumgxeka, kodwa hamba umreporte kumnikazi wakhe, ngoba uma umgxeka uzidalela inkinga. UJesu uhamba naye lo muntu. Right, ake siye lapha yana ke. Sibona ukuthi ke uma ehamba noJesu ushumayela ngani, amandla okushumayela wathathaphi. Masibheka ngokaJohn chapter 16 soqala kuverse 7. John chapter 16 verse 7. Kodwa mina nginitshela iqiniso amazwi kaJesu lawo, lokuthi kunilungela ukuba ngimuke, ngokuba uma ngingamuki umduduzi kayukuza kini, kepha uma ngimuka ngiya kumthumela kini. So abakwazi ukuhlala ezweni bobabili. So kwadingeka ukuthi uJesu amuke khona ezothumela umoya ongcwele, ngoba bazohlala bobabili. uJesu uba sendaweni eyodwa ngesikhathi esisodwa ngoba weza wazoba umuntu. Hayi njengamanje njobe sesekhaya ezulwini usiyakwazi ukuba kubantu abaningi ngesikhathi esisodwa. Ngaleso sikhathi ubeka kuba kumuntu oyedwa noma ubeba ngaleso sikhathi la ekhona endaweni bambone labo abambona abanye. Uthi ke kufanele ngihambe kunilungele ukuze ngithumele umoya ongcwele umduduze ozoba nani kuze kube phakade. Asibheke ke uverse 8. Lapho esefikile yena uyakuqondisa izwe ngesono. Umoya ongcwele loyo oqondisa izwe ngesono. Bese kuthiwa nangokulunga uzoqondisa izwe ngokulunga, aqondisa izwe ngokwahlulela. Umsebenzi kaMoya ongcwele lo. Uqondisa izwe ngesono ukuthini na? Ake sithi ke nangilo mntwana kaNkulunkulu engikhuluma ngaye uyashumayela izwi. Mayeshumayela izwi lihlabe abantu abawu10, kodwa libahlaba ngezona eziwu10 ezihlukile, kodwa bekushunyela izwi elilodwa. Kwenziwa yini lokho? Umoya ongcwele oqondisa izwe ngesono. Uthe mayishumayela lo mfundisi wathi umoya ongcwele kulo nase sakhona isona, ngithi wena wenza ukuthi. Wathi komunye ngithi wena wenza ukuthi. Wathi komunye ngithi wena wenza ukuthi. Abize altar call beze phambili abantu abawu10, kodwa yena ushumayela intshumayelo eyodwa. Umoya ongcwele oqondisa izwe ngesono. So wena ke mawusumelana naleyo ntshumayelo, wena usumelana nomoya ongcwele. Elithi izwi likaNkulunkulu awunakuthethelelwa kuleli nakwelizayo. Wena kosuthatha isayidi lakhe osuhambisana naye senimdibi munye, aninakuthethelelwa kuleli nakwelizayo. So ke uthi uNkulunkulu angiqwashise laba abantu ababhezi begxeka befundisi. Bazi ukuthi benzani, bazi ukuthi bazidalela hlobo luni lwesihoko. Kodwa ke emva kwale ntshumayelo basalinikiwe ithuba ngoba mhlawumbe bebengazi ukuthi bazithobe, baxolise kuNkulunkulu abathethelele kungaze kufike la ethi uxolo alusekho. Kuthiwa ke luqondisa izwe ngesono umoya ongcwele loyo. Aqondisa izwe ngokulunga, alifundise ukuthi kuyini ukulunga, kuyini ukuhamba endleleni efanele. Aphinda aqondisa izwe ngokwahlulela. Abenza abantu bazi ukuthi bazohlulelwa kuziphi izinto. Iziphi izinto abazohlulelwa kuzona. Njengoba nje nginikele le task namhlanje ukusho lokho ukuthi ke abantu abagxekayo mababe nokwazi ukuthi bazohlulelwa. Mababe nokwazi ukuthi abagxeki lo muntu kodwa bagxeka lo omthumile. Bagxeka umoya ongcwele okuyena.
amathuba amaningi abangeke besalithola uxolo. Ngoba phela mawugxekizwe kukhulunyiwe lapha kwisambulo ngabantu abagxekizwe. Mawugxekizwe uzidalele enkulu inkinga. Mawufunda isambulo 22 uqala kuverse 18. Ngiyafakaza mina kubo bonke abezwayo amazwi esiprofeto salencwadi. Uma ekhona amazwi eNkosi uJesu lawo. Uma ekhona owenezela kulokhu, uNkulunkulu uyakwenezela kuyizinhlupheko ezilotshwe kule ncwadi. Futhi uma ekhona osusa utho kuwo amazwi encwadi yalesi siprofeto, uNkulunkulu uyakususa isabelo sakhe emthini wokuphila nasemzini. So now ke mawuqhamuka ugxekizwe, ugxeka umfundisi oshumayela izwi, kuya ngokuthi wena ulibeka ngakuphi. Yikho kungena izinto ezimbili kuthiwa owenezelayo konezela inhlupheko, osusayo kosusa isabelo sakhe. So ukugxeka kwakho kwenza okukodwa kulezi zinto ezimbili. Uma uphikisana nezwi kuphakathi ukuthi uyasukusa lokhu osekukhulunywa ezwini noma uyanezela lokho osekukhulunywa ezwini. So ke uma ekhona owenezela kulokhu, uNkulunkulu uyakwenezela kuyizinhlupheko ezilotshwe kule ncwadi. Futhi uma ekhona osusa utho kuwamazwi encwadi yalesi siprofeto, uNkulunkulu uyakususa isabelo sakhe emthini wokuphila. Yekani ke ukugxeka izinceko zikaNkulunkulu. Ayiyeka nje impela. Yikho ngithi makukhona ongakuboni, mina bengingathi kungcono uhambe uyomreporta kubani? Kumdali wakhe. Uthi uNkulunkulu nangubani osibizele yena. Njengamanje usenjani? Usephambanisa inyawo. Akasahambi ngendlela okufanele ahambe ngayo. Kuyokusiza lokho. Bese ke sibuye siza kwabaseGalatia. Uthini uPaul ngabantu abashintshe izwi, ngabantu abashintshe ivangeli? Uthini kubo? Baze baligxeka abantu ivangeli, bathi nithi kuyivangeli uma kuukuthi nokuthi. Mina ngifuna ukutshela into eyodwa, malisezwini yebo ivangeli. Hayi futhi ivangeli eliphila malisezwini. Ngoba umoya ongcwele olenze umuntu wahlabeka. Hayi umoya ongcwele oconvince abantu ake silibuke ngesingisi le ndaba yokuthi uconvince abantu ngesono. Bese kubuka kubani? Ku-John 16 siqala kuverse 7. Nevertheless, I tell you the truth. It is to your advantage that I go away. For if I do not go away, the Helper will not come to you. But if I depart, I will send him to you. Verse 8. And when he has come, he will convict the world of sin and of righteousness and of judgment. He will convict. So umoya ongcwele owenza umuntu ahlatshwe yizwi akusiyena umuntu. Akusiyena umuntu. So umoya ongcwele owenza umuntu ahlatshwe yizwi. So ke umoya ongcwele senze umuntu ahlatshwa yizwi. Kwenzeka exactly lento kuMathewu chapter 10. Uthini uJesu kuMathewu chapter 10 ngenxa yokuhlatshwa yizwi? Uthi kuverse 34, ningasho ukuthi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni. Angizange ukuletha ukuthula kepha inkemba. Yebo ngize ukuphambanisa umuntu noyise, nendodakazi nonina, nomalokazana noninazala. Nezitha zomuntu kuyakuba ngabendlu yakhe. Kuqhamukaphi lokho na? Ngenxa yokuhlatshwa yizwi. Verse 17. Othanda uyise nonina kunami kangifanele. Nothanda indodana noma indodakazi kunami kangifanele. Nongathabathi isiphambano sakhe angilandele kangifanele. So uJesu kubeka kucace ukuthi izwi lakhe lingahle libahlukanise abantu. Lingahle liuhlukanise umndeni ngoba liyizwi lakhe. Umoya ongcwele will convict the world of sin, of righteousness and of judgment. Akekho umuntu okwazi ukuconvicta umuntu ngoba asinaso isihogo, asinalo izulu. So qaphela ke amagama wakhulumayo kumfundisi. Bese ke ngiphetha ke ngabaseGalatia. Uthini umpostoli Paul
ngabantu abashintsha ivangeli belenze lihambisane nokuthanda kwabo noma nezifiso zabo. Uthi ke baseGalatiya boqala chapter 6, ngiyamangala ngokuba nimhlubuka masinya kangaka yena owanibizela emseni kaKristu. Nimhlubuka kangaka masinyane. Yabona into mayisibheke kuyo umuntu uyahlubuka. Mayeseza ubuhlungu uyahlubuka, akhohle ukuthi ubani okhulumayo. Akhohle ukuthi umdali wakhe uyakhuluma. Ngiyamangala ngokuba nimhlubuka masinya kangaka yena owanibizela emseni kaKristu. Niye kwelinye ivangeli. Verse 7. Elingesile elinye kuphela ukuba bakhona abandidayo bethanda ukuphendukezela ivangeli likaKristu. Nanso nje inkinga, kunabantu abadida abanye bethanda ukuphendukezela ivangeli likaKristu. Ngame amagama ke la sekungena nabefundisi abaphendukezela ivangeli likaKristu. Bedida abantu, bedida abanye abefundisi. Uthi ke ngathi niyakwelinye ivangeli kodwa hayi ngoba lingelinye kuphela ukuba bakhona abandidayo bethanda ukuphendukezela ivangeli likaKristu. Verse 8. Kepha ke noma kungaba yithina noma ingelosi evela ezulwini enishumayeza ivangeli eliphambene nalele sanishumayeza lona, makabe ngoqalekisiweyo. Yabona ke manje uzilandela isiqalekiso ngokumelana nomuntu oshumayela izwi. Uzilandela isiqalekiso ngokumelana nevangeli elisezweni lenkosi. Uzoyibona impilo yakho ima, uzobona uba nenkinga uhlehlela emuva kodwa unenhlanhla usuzwile. Yeka ke nawe ukubambisana nabalwa nevangeli ngoba kuzothiwa makushaywa bona uthola amachaphazelo nawe. Verse 8. Kepha ke noma kungaba yithini uzifaka yena uPaul ushuthi noma ngabe yimina as unsibande mase ngikushumayeza enye into mangibe ngoqalekisiwe. Ne-understand lonto? Usho ngevangeli lakho uPaul uzifaka naye. Kepha ke noma kungaba yithina noma ngabe ingelosi vele ezulwini ingelosi uqola ivele ezulwini inishumayeza ivangeli eliphambene nalelo esanishumayeza lona elisezwini, ngamanye amagama makabe ngoqalekisiwe. Verse 9. Njengalokho sesishilo ngisaphinda nakalokhu ngoba akenzanga iphutha uPaul, uyaphinda. Ngisaphinda nakalokhu ngithi uma umuntu enishumayeza ivangeli eliphambene nalelo enalamukelayo makabe ngoqalekisiweyo. Hayi bafowethu asisigwemeni isiqalekiso, ngiyacela mina, ngiyacela nje, ngiyacelela impela, ngiyayicelela ke siye kugxeka abefundisi bethu emabandleni. Ake siyeke nje uhambe sikhuluma ngabafundisi bethu emabandleni sithi banje siye kugxeka ivangeli labo sithi linje nawe uzuba umshungu umunye nomgxeki. Cha, ake siyekeni lonto bazalwane. uNkulunkulu bethu angidlulise this message namhlanje. Ake siyekeni ukugxeka izinceko zikaNkulunkulu. U-Isaiah 54 verse 17. Asikho isikhali esilolelwa inceko kaNkulunkulu esiyophumelela, nolimi olumvukelayo uzolwahlulela. Hayibo, asingavukelani kakhulu uma umuntu eshumayela izwi. Yingakho ngithi ngoba izwi lenkosi lithi ungalwi nayo inceko, wena vele uyireport kumnikazi wayo. Musilokhu uyiconfronta nje uzidalela inkinga. Hayi musilokhu uyiconfronta iya kumnikazi wayo uyotshela yena, awuzobungoni ngoba uxoxa naye. Nkosi, usibanibani wasilethela yena, useqalile wenze nje, udide ibandla, wena ezwini lakho enganuthe yini lento aseyikhuluma na. Haye ngiyabonga mina noma isikhathi sesinje kodwa ke bengidlulisa engikuthunyiwe kuphelela lapho ke, engikuthunyiwe kuhamba lapho ke. Asikho isikhali esilolela inceko kaNkulunkulu esiyophumelela, nolimi olumvukela uzolwahlulela yifa lezinceko zakhe. Angiphindizwe sivule ngalo. Matthew 28 verse 18 kuya ku-20. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngakho hambani nenze izizwe zonke abafundi, nibabhabhadise egameni likaYise nelendodana likaMoya Ongcwele,
nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Befundisi, hayi ningapheli amandla. Inkosi uJesu isithembisile izoba kanye nathi kuze kube sekupheleni kwezwe. Noma bekuthuka bekhuluma konke okubi, uthi jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu umkhulu ezulwini. Nabaprofeti abanandulelayo nabo badlulile kuloko. So umuntu osithukayo, umuntu osho noma yena ayithandayo, usakhela umqhele mkhulu umvuzo ezulwini. Guys, carry on nisithuke, qhubekani nikhulisa imqhele yethu. Kodwa seniyazi ukuthi uma uqhubeka ukwenza uthini umvuzo wakho. Ngiyabonga. UJesu Kristu uyinkosi. Asiguqe sikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu nomusa siyabonga. Siyabonga Nkosi ngoba uyasithanda, awufuni sesihogweni. Futhi usinike ithuba lokuphenduka, ukuba siphenduke sizisole sixolise. Ngiyacela ke uNkulunkulu wami nomusa, ube nomusa phezu kwakhe wonke umuntu oseke wagxeka noma imuphi umfundisi. Ushilo Nkosi ezweni lakho, wathi wena okhetha abantu. So wena futhi ozosijezisela abefundisi abangekho endleleni. Akusikhona okwethu lokho. Ngakho ke Nkosi ngiyacela benzele umusa bonke abagxeka abefundisi ezindaweni ezihlukeneyo eziningi emabandleni ahlukeneyo amaningi. Ubenzele umusa Nkosi ngomoya wakho ingcwele. Ubabonise bazisole kuze kungahlakazeki amabandla kungenasidingo. Siyabonga ke Nkosi kakhulu, udumo lonke lungu lwakho. Busisa kube yilo naloyo lalele kakhulu umezozwa alalele lokhu umoya kukhulumayo. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ayike bangcwele izintanda engabe ngakhumbula le Cape Town. uNkulunkulu engisizile ngikhuluma isiXhosa. Zintanda kusho ukuthini lokho? Ukuthi bathandwa. Ayike bathandwa, siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyafisa silizwe izi silenze siphenduke la sone khona, siqhubeke sibe nolwazi masingonile ukuze singoni kusasa. Baba uNsibande uyavalelisa uthi uJesu Kristu uyinkosi. Ube nosuku oluhle.